kuyimfihlo, ukuthwala kuyingozi. Ukuthwala bazalwane kufuna umuntu okokuqala ukwazi ukuthwalisa mina ngingenaso isipoki. Angithwele but kunesipoki. Mawuzothwala okwazi ukuthi uzobhekana nento. Mawuzothwala okwazi ukuthi uphume ekhaya uba ready. Sikwenza ngoba sisuka sifuna ukushintsha isimo. Musani ukuthathela phezulu ukuthi thina sifuna ukuyothwala ningazi ukuthi ukuthwala yini. Musani ukuthi mani bona umuntu aphumelele omunye nawe uthatha isinqumo sokuyothwala. Ngihlala ngikushumayela lokho emavidweni yami. Ngihlala futhi abantu ngibanika amaqiniso ngoba ngifuna bazi. Ukuthwala bazalwane kuyingozi. Ukuthwala ke uyazikhethela. Ngicela ukukubalela nje namhlanje ngifuna one eliseke mawunamadlebe unamehlo ungibheke ungilalele ungizwisisa ukuthi ngithini kuwe ngoba akukho engizokushiya emuva namhla konke ngizokuhambisa phambili. Umuntu mezothwala la ekhaya kukhona ukuthi umuntu azosetshenzwa ukuthi aphahlwa kubulawa idlozi la kubo bese yena lo muntu mina ngimfaka mhlawumbe isipoki senhlanhla esicollectors izinhlanhla zabomndeni bakhe sinikeze yena. Kukhona ukuthi umuntu azothwala ngizamthwalisa ngolamthuthu. Ma umuntu azothwala ngolamthuthu, ulamthuthu ngisuka ngikhuluma ngenkukulene emhlophe le ehamba kancane. Lo muntu lo uthola kanjani ngolamthuthu? Ulamthuthu sonke siyazi ukuthi awukho ulamthuthu ophila phambi phezulu ka2 years ngoba ulamthuthu inkukhu esifuya 2 months sikhulile. Kuyashesha kodwa kunokufa phakathi. Kukhona ukuthi umuntu azothwala ngengwenya. Ingwenya sonke siyazi ukuthi ikhula ingwenya mezalwe emanzini izalwa ngo8 months. Mayikhula ingwenya ithatha 3 years ukuthi bendala. Kumthatha umuntu lokho 10 years. Uthola kanjani umuntu mezothola ngengwenya bazalwane njengami nje bengichaza ukuthi nginesithunywa. Ngibuya ngenzela abantu kakhulu abasebenza amamayeni, abantu abadayisayo, abantu abanamabhizinisi, abantu abasebenza ngamatekisi, abantu abasebenza ngemisebenzi ebucayi ukuthi baqine ngoba ingwenya inesikhumba esine protection ngaphezulu. Asikho isilwane esiqine njengengwenya. Ingwenya ngisho ungayishaya 1 bullet ngeke ukhona ukubulala. Ingwenya mozoyibulala ifuna uyiqondanise la obhekana nazo ziningi. Uphinda wazi ukuthi futhi angithwalisi nanoma ubani. Ningathi mase ningibone nikhuluma bese niyahamba niyahleka hey uyadlala lo. Akukhona lokho. Mina ngisuka ngicabangela wena. Mina ngisuka ngithatha unembeza wami ngisindisa wena ngoba abanye abantu bathwele kodwa ekhaya balala. Abanye abantu bathwele kodwa manje uyazi ukuthi uzofa nini. Abanye abantu bathwele kodwa manje ukuphila kanako.